asikholelwa ezintweni ezifanayo singabantu. But if ngithi mhlampe update umuntu wakho, I'm not saying phela ukuthi manje sengiyaphuma sengiyaphi, manje sengiyaphuma no. If you are going to be busy osukwini lelo, umtshele nje ukuthi ngizoba busy, sizobuye sikhulume, yabo. Nothi phela umtshele ukuthi in details ukuthi ngiya edrobheni, mangibuya edrobheni ngizoyenza ukuthi mangibuya, no. But nje umazisi ukuthi uzoba busy, naye azoba nokwazi yabo ukuthi u-offline ngoba u-busy. Nje yazi thina mantombazane siyathandwa ukunakwa, like siyathandwa ukubekwa first, bekwa kuqala. Umuntu wakho nje akubeke kuqala, akwazise nje ukuthi yabona wewedwa, ungasoli nje.